Kakhulu. Umyalezo ovela kumama Mama Dlala. Uthi Magembe Donda Mbuyazi wami kunzima khona impela. Kodwa ke ngoba kuyintando kaNkuluNkulu angeke siyiphikise. Isikhathi sona ngokwehlo lwethu sibe sincane impela. Bengisafisa ukuthi sihlale ndawonye senze okukhulu njengoba sasithembisene. Ubani pho osezongibiza ngongcinco? Ubani pho osezongibiza ngozuza? Ubani osezongihlekisa? Sengizovukela bani ekuseni ngimenzele ukudla? Ngikubonile myeni wami ugula nenyama itubeka phambi kwami kodwa awuzange umlahle uNkulunkulu kwaze kwaba sekugcineni. Ngibonga uthando onginike lona wangenza umuntu ebantwini. Angeke ngikukhohlwe, uzohlala usenhlizweni yami ngoba uyidlalile indima enkulu. Ngiphinde ngibonge uMenzi, kuthe lapho ukugula kubuya uMenzi wathatha isinqumo wakhetha ukuba seduzane nathi sayihamba naye le ndlela nakuba bekungelula kodwa ubelokhu ekhona eduze nani ke mndeni yethu ngiyayibonga isupport enisinikeze yona abangani bonke abasemsebenzini kababa nabazalwane Siyazithoba kunina ngoba nisithwale njalo nangemikhuleko. uJehova anibusise nonke. Okokugcina, ngibonga ukuthi usigcinile isithembiso sakho saze sahlukaniswa ukufa. Ngiyakuthanda Mbuyazi. Ngifisa ukuthi walk in the light of God. Sesobonana kwelizayo. Ulale kahle. Kodwa ubani ozothi malushaba? Ubani ozothi zuza wami? Wayesathi ngimthakazele bese ngikwenzile sisi. Lala Donda. Lala kahle Mbuyazi. Lala kahle Magembe. Lale kahle lwandle kaluwelwa lwelwa zinkonjane. Lale kahle Hlumakazi.